Facebook olwebhala ku-Facebook ethi uneyimali eyisheshayo udokotela umngcwabo udlamini hayi angikwenzi nalokho hayi angikwenzi ngengane kwethu hayi ngane kwethu kanjani ngengane zami nangabe kubiza bonke abongane zakwethu ikwerekwere nje leli elingaphilile futhi nanala uyaganga nje uganga ngabantu akunamali bakithi esheshayo nokuhlunguzisa ukumdlulisa akunamali akungimi nje lapho akunamali esheshayo and angifisi laba bantu ekulokuthiwa fako 500 fako 700 kuphi akusiyinto yami leyo kodwa nje kunedala bakithi hayi sengikhalile phela nabafowethu laba ngababekho hayi sengikhalele kakhulu nami sekubuhlungu yabona nje abantu yo-500 o-700 800 omunye nje namhlanje uma ngikhuluma namhlanje usisi ufuna ukuthi hayi baba uthe ngize nesithombo wathi uzongibuyisela naye indoda yami wathi uzokhweshisa nami usisi uphethe iy'thombo ezingeni wawusuthi ngiphathe 700 izwandi ihlaze lingaka bakithi yazi bakithi injani yazenzeka on Facebook yonke le nyakanyaka eyenzeka on Facebook please be aware of ukuthi mina nje uzudokotela umngcwabo uyahlehla dlamini bakithi umsengwamabhubesi engiyawahleza angilokothi nje ngibhale ngikhulume ko-Facebook ngiphoste into zami ko-Facebook no angikwenzi lokho angikwenzi le nsambatheka nje niyibone lapho ku-Facebook yiqola nje lihambe lathatha nezitata phekeki isho lapha edrobheni engiphambe ngazo bese ngithi hayi ungabuyahlela hey uzomenza inkanakana loba uzofinyayo lento yakhe nje emfishane le yenza ukuthi akhululeke ngifuna ukuyifinyeza nje ibe mfishane bengaka qede lapho ngimenze nje aphefumule umzimba wakhe wonke ukuthi aphefumule angazi ukuthi uzongizwa kanjani ngaphela akusizwa leziphambele uso nje uma ephefumula umzimba wonke uzoba yinhle ngoba uganga ngabantu please bantu bakithi uFacebook angenzi lutho unless uFacebook uzothola into enami kuphela kuSiyaviva TV kuphela kuSiyaviva account TV amanye ama-account angiwazi bayijondela iy'thombe nje iy'thombe babhale Dr. Mcape naw bese uyafona fona inamba ka-078 hayi bo angikwenzi nalokho nginey'namba nje zimbili kuphela 073 219 666 4 esibili 034 004 0011 yizo kuphela leka-078 nitshela ukuthi aniyazi leyangeka-078 oyibhadelwe isizu oyilambele kunekudala ngizomqhasha izwi lodwa azongixobela umuthi angixobela umuthi kwelesibili iviki hhayi-ke kofuna nje abamaziyo babenzele i-memorial service abamaziyo kuvele nabazokhulumela abangane ngiyangizwa ngishintsha ukukhuluma manje kuyovela nabazokhulumela abangane mangabe ngiqede ukumgweba wayena ngizomgweba nombolo engitholakala kuyo nansi njengoba niyibona la 073 219 664 esibili 034 004 0011 uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya ngiyathanda bokhokho bomkhulu nonke ngiyathanda ngilale nenkosi